Umzwile ukuthi utheni la mfazi? Unina kaSibusiso Velayi. Layi. Engawaqambelani kodwa manga. Wabulala uJulia wena. Ngiyabona ukuhlala la lokho gqolazalala ney'ndonga engcolile kwenza ukuthi uphuphe. Usibonisa ucabanga ukuthi ngingasongela mina. Sobabili siyakwazi ukudlala leyo mdlalo. Khipha imali wena, damn it. Uzolala la, ugxiza la, uphishwa yimina. Nokanti yazi nje ngalesi khathi ngikufunela umsebenzi kuMhlenge, ngize ngayibuza ngathi ngempela kulungile ukuthi indoda yami isebenze nentombazane enhle kanje. Hayi bo. Boysa! Sizani! Hey, Sibonele. Mphathi wami, yini manje, sengenzeni? Ngifuna uvimbe uNokwanda angezi emshadweni. Oh, uNokwanda yini engamenza ukuthi same emshadweni wakho? Ubazomemile. Ubani? Wazi kanjani yena? Manje ufuna ukuthi mphathi mina ngenzeni ke? Mfethu. Bona mfethu ukuthi uzokwenza njani mfethu, ngiyacela mfethu. Okay mphathi wami, ngizonza isiqiniseko ukuthi akasondele nje eduze semshadweni wakho. Khululeka, khululeka. Uyazi ngiyalungisa yonke into mina. Mfethu. Ngiyabonga ngempela mfethu. Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi esemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni, ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba, zono zami ba zothethelelwa, zothethelelwa, zono zami zothethelelwa, zothethelelwa. Hayibo. Hawu. Wamane waputshuka nje wena njengomuntu oxubha yini? Ucashe emva kwendlini. Ah, ngiqhamuka ngapha mina. Ufunani wemfana wakho nzaphi? Oh, hayi. Bebe ngizovakasha nje. Vashela ba. Lalela la. Ngiyathemba ukuthi awuzile lapho ukuzozama inhlanhla lapha endodakazini yakho. Ah! Uba mina. Hayi. Uyazi ukuthi mina sengumanager lapha eMathamahle Shisanyama. Kusho ukuthi umngani wami uBasi, umakhulu Basi, ngoba mina nguBasi. Ngisho uMhlengi uthe awusebenzi. Manje pho? Kusho ukuthi wale angikwazi ukuqasha phandle interview. Manje bocabanga ukuthi ngi-interviewa manje? Wale shuthi bengi-check lapha kwi-laptop yami. Hey, baningi abantu abafuna lo msebenzi. Kuzofuna ukuthi ngiku-interview. Manje uhamba interview abantu emakubo yini? Ngomgqibelo. Uyazi ngicabanga ukuthi yenze nokwa. Mina ngimshadweni. Wemfana, uma ngabe indodakazi yami iyenza lento avuku yakho, uzoyiqasha yini? Wale kushuthi ngathi mhlambe mawukuthi uyayipass interview we. Yeah. Ngithe ngimshadweni mina. Ngisho lesikhathi. Sho mana. Ngiyazi ngiyayibheka. Hayibo, hayibo, ungangitsheli nje usuze kumina naleyo makeup. Phela mangase kuthiwa ingubo yami iyagcola manje ngavele ngishone. Hawu. Shabalala. Ubusukhathala kulinda? Hawu. Uyakhala? Baba. Ngiyakuthanda nami. Hayibo. Abantu bamngawe phela manje ngaphandle. Usuba nomona, Mangobese. Awu suka, umona wani? Asihamba sihamba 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 manje. Ayikhuleke, ngisemva kwakho, ngiyeza manje. Emva kwami kanjani? Sekuyimina manje umakoti, usuyistromis wena. Ave kuyimina ekufanele ngikunikezele kumkhwenyana. Khuleka. Umdungo uzokwenza lokho. Ngani? Ngesihlalo sobukhosi? Angiboni kodwa mina kuzobe inkinga. Angithi Mdunge? Aha. Yabo? Hayi. Ayikho inkinga, kulungile ke mafuna ukuthi ube ihlaya uhleke umhlaba wonke, utwayi lwakho lolo. Engathi ngastakha leyo limousine, engathi ngama phakathi nendawo. Ke baba, bengisacela nje ungilinde phandle kancane, ngiyeza manje. Bosisi, ngibonga kakhulu, kusacela nje ningikhulule. Ngiyabonga. Ngiyaxolisa dadewethu. Ngiyathemba ukuthi uzothola indlela yokungixolela. Xolani. Xolani. Angidlali mina nawe. Angizwa ukunyamalala nje la. Ngiyosangifica noma ubuya la. Awuyibuka umuhle kanjani? Yini manje lezibongo ngiyona? Ibe yipain. Shuthi mina ngisakwazi manje ukuthi holo kuqunywa udlalise ipayipi. Lapho uhamba khona, ngihamba nawe. Sami. Asambeni. Andawudlala. Angidlali nawe mina. Ngikhathele kabi imisangano yakho. Sambeni. Sambeni. Hawu. Hey ma Oledi, ngicela ukubuza, awukazi umbona umphathi wami? Umgexo wami. Noma ke mhlambe ubungithumile ukuthi ngikugadele yena. Awu. Kahle hle ngempela ngempela. Uma eyoba la. Awu, uyazi ukuthi mina naye siyazwana. Buka ma, kunento ephuthumayo ngifuna ukuyikhuluma na, ngiyacela ma, ukwazi umbona? Njengoba ulokhu ungibiza ngoma ngoma ngoma, ufana nami ukhozaphi? Eh? Njengoba nobuso be-dove cake engathi unina wahlala phezu kwakhe mhlazane emzala. Ungangilokothi mina. Alinge. Hey wena, sekwenze njani? Makhulu ba sinenkinga entshantsha. Inkinga yani? Oh Nkosi yami, mina ngizamile ukuthi ngikhulume naba kodwa baba ufuna ukungizwa, ungangixosha emsebenzini. Umsebenzi umsebenzi ubesubona. Okay. Yeah. Yeah. Ha. Hey. Hayi mphathi, iyona into bengithi ngizama ukukutshela yona kodwa manje futhi umphathi akafuna ngokungilalela. Hayi, Ismail uyashada. Asambe. Eish. Ngabe la mfana kuzoyibonela nje, ngiyisicicici, ngiphuza okubizayo. Etha, ovula igate. Ngokwakhe. Ngisevula igate. Awu, xolo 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 nkosazana, umthetho uthe ngingavuleli bantu. Yeyi wena, ubona ukuthi amaphoyisa into. Cha, kunibona ngiyanibona kodwa ngeke ngikwazi ukulivula isango. Lalela bhuti, kumele sikhulume nabanikazi balendlu. Nkosazana, ngilandela umthetho wala ekhaya nami. Umthetho uthi Umatha amahlo weqile ejele. Ya. Bazo. Yabo? Wena wedwa wazi ukungena la ekhaya ungabona. Masombuka. Bazo, Eh? bazo. Kanti kuthiwa ubani vele ozokhipha umakoti? Umakoti. Baba wakhe. Wakhe. Lo muntu uhamba ngewheelchair. Mhlawumbe bazoza ngokuphusha wheelchair kodwa manje ufake le ngubo yakhe. Awuchain remote. Usuka hayi load shedding uyahamba ugesi. Hey. Focus. Musubuka mina phela. Hawu. Ngiyacela, ngiyacela, ngiyacela. Ulala unkosikazi wami, Bazo. Uyiphunza, uyiphunza, uyiphunza. Wasongela iy'ngane zami. Ubulala iy'ngane zami. Angisoze, angisoze ngayibulala iy'ngane zakho, ngiyayithanda. Uyazini, uyazini. Wakwenza. Ngiyacela. Nkosazana, cela uxolo. Angikwazi ukulivula igate. Unogadi wangempela yini wena? Ngithe vula isango. Ngifuna ukulahlekelwa umsebenzi wami sisi. Uzovula igate noma ufuna ukuthi ngikudubulele likhanda lakhe liqinile? Cela ke batshele ukuthi ngisongelwe wena. Yini maso? Mrs. Khama. Ukhona la. Baba ngiyacela baba buka. Baba ngibheke. Ngibheke baba buka ngiyacela baba. Baba. Ngeke baba. Ngeke. Ngeke gogo ngeke. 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 Ngeke baba. Ngeke gogo. Funa baba wami gogo. Funa baba wami. Funa baba wami. Bazo. Isiqiniseko sokuthi ufuna esibhedlela. Cha ngiright. Uxolo Mrs. Khama. Ngingaqhubeka ngithathe istatement sakho. Detective. Kumele usithathe manje. Uyambona nje ukuthi uhlukumezekile uBazo. Cha. Kulungile sithando. Uthini umbuzo wakho olandelayo? Ukugwaza ingalo. Kwase kwenzakalani? Oh. Detective ungazicabangela nje na uthi yini enzekile emva kalokho. Kulungile Mrs. Khama. Usukumbiza ngalokho. Ngizonithinta uma kukhona okuyi. Ngiyaxolisa ngalokho okwenzekile. Detective. Sacela uma. Hayi ma. Thini manje Bazo? Detective aqondile ngisho lento ayishoyo. Ngiphoxe ingane zami ubaba wabo ngiyacela manje. Detective ngicela uhambe uyambona akaphathekile kahle. Hamba detective. Sokufonela uma kuzoba khona okunye azofuna ukutshela khona. Hamba detective. Seze Bazo sibhedlela. Siyabonga detective. Bazo singena endlini. Hamba detective. Emnyango Tonga. Oyibo. Uhlushwe yini wena mayethi mshiyela emnyango? Mshiyela emnyango. Oh. Tonga, kwenze njani? Ngabe le nto kaMathangadla. Le ndoda yayena umulali. Chaza ukuthini Tonga? Awumlali ubala igama lentombi yakhe lena enzipho ezinde nemsila ngasho ekhanda. Futhi sonke-ke simbonile laphana uzama ukubulala uBazo. Le ndoda wena umbulali. Hayi angidida-ke mina Ntombi. Yabona lo uzenza uclever kathubhobho lo. Lo ucathi uhlakaniphile. Yonke le mfishi imfishi ayisho uyisho ngoba efuna ukuthi yonke le mali igcine ingakuyena. Hayi ke shaye phansi kwashunquthuli ke this time. Bubu yabona le mali eyethu sobabili. Bathi one for sorry, two for joy. Gogo. Ikhona ngempela wena into okuyicabanga nje ngaphandle kwemali. Imali lokhu. Lalela-ke usuyiqedile into obuyizele la endlini, socela ukuthi usishenxeleke. Ayigubhi azikhe. Sala kahle. Wena gogo kusala kahle kwakho uthola kule mali oyifuna. Suka, uyabona wena, ha, uzoyikhipha le mali. Uyangizwa ukuthi ngithini? Umthetho wakho ucabanga ukuthi uzoyidla wedwa, uzoyihlafuna wedwa yonke le mali yimdungi. Ngeke ke yenzeke leyo nto, never, ngeke. Ngangena. Usicela ukuthi awufuni ukwehla uzodla. Awulambile? Nozi, ucabanga ukuthi yonke lento eyenzekile ingenxa yami? Sithando sami. Ubaba uzama ukungibulala. Ukuba kuthiwa ngizange ngize ngiyivikele, ngaba ngisekho emhlabeni. Ngiyazi kubuhlungu. Kubuhlungu nakumina. Ubabakho bengimthanda. Awumshadeleni baba Sicelo. 3 days ma after baqeda ukuboshwa. Baba Sicelo weza zohlala nathi. Angikaze nangelanga elilodwa ngakubona uphatheke kabi. Indaba ma. Bengiphathekile kabi. Nini? Angeke usungizwe. Noma ngaze ngikuchaze. Okay, ngiyenza ukuthi ngizwe ma. Sisanda kulahlekelwa ubaba wakho. Asilinde kudlule umngcwabo khona ngizohlala phansi kahle nawe ngikuchazele yonke into. Uyangizonda. Uthi mina ngaze ngimthanda ubaba wakhe. Usayingane. Uqinisile. Uqinisile. Manje useyangizonda. Akakuzonde. Ukuthi uzobuhlungu. Mina ngibonile, ngibonile. Imina kuphela umzalane ayi kodwa uyangizonda. Mhlengi. Ucabanga ukuthi yonke lento yenzeka ngenxa yami? Akuwena otshela usibonisa ukuthi akeqajele. Azozama ukubulala. Kodwa ubesetshela ngenxa yami nje. Hayi. Uqonda ukuthini ukuthi ebesetshele ngenxa yakho? Hayi. Cha, ngiqonda ukuthi Waziwa. Ngakho wena. Angithi. Cha. Wena obulala uJulia. Mhlengi, Mhlengi. Umuntu onjani ngempela wena? Unayo nje inhliziyo. Unayo nje inhliziyo. Usibonise benoJulia bebefuna ukungibulala. Bathi mina indoda esabekayo ukuthi bazongibulalela endlini. Ngabe ngifile mina, ngabe ngifile. Babacela. Yeke. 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 Austin! Kekho umuntu kulo mhlaba esiphila kubo ngathi akanamaphutha. Jajabula wena ngilosi yasemhlabeni ngokungahlulela. Thandazela bonke ngibonile emoyeni ngithemba yongixolela. Noma ngizoniba, zono zami ba, zothe.